Sanibonani babukeli, igama uqondiswa kwaMadikizela, uMamSuthu, uMamsengesho, uNqandu, uPhapha. Ngihlezi nginitshela ukuthi leli khasi leli bakithi elezemfundo ne-entertainment lapho nalapho. Before size siqale nje wanamhlanje ngoba nginiphathele ukuthi ngingaqali ngoba ngisho singaqali lapho. Aniqale ngokusubscribe kuqala. Anihambe niyo-subscribe niyibona wonke ama-page wethu bakithi e-social media. Nifike ni-like, nisifollowe. Ngoba phela uzokuthatha bonke lobunandi esinithethela bona. Mahhala ha, asimceli lutho sisi-subscribe-ani nje qha. And also, you know, if uwusubscribe-anga ngeke uzoyithola i-funding. So, it's very important for you to subscribe ku-YouTube. Yebo-ke. Namhlanje ngingiphathele ngizwa kuthiwa uSimiselo ingane kaMgqumeni. Asike sizwele, anike nizwele nani. Unjani? Ayisikhona sizwe. Ngiyaphila nami, ngisacela ubingelele ababukeli bami ubatshele ukuthi ngihlezi nobani owakephi. Ngibona bonke ababukeli lona. Lobingelelayo uSimiselo wakhumalo emuva. Waxabana abantu abaqhamuka. Uningi udinga nesizo. Umfana kaMgqumeni umdala. Inkosi yamabhoba wazi uMaskandi, inkosi uMaskandi. Original. Ubani inkosi uMaskandi? Yeah. Oh, okay. Siyazwa like baningi abantu like sebebaningi abantu bathi ngiyingane yebhova. Kanjani. Like uku-affecta kanjani lokho? Singafoka lokho besingasinema. Into lezo. Kodwa le nto abantu iphatha ithatha imicasulo. Ngizoyona manje isikhathi esiningi vela abamantombazane ngakwazi nokuthi ngomsoqosho. Manje angithandi. Facebook umuntu ubanera nje Oh. Banera nje ngoba umpofu WhatsApp ngana umuntu. Ngoba ngiyafana ngomafuni. Yebo, kunjani ukuba ingane yebhova like kuyona yonke into eyenzayo abantu bakuthatha kanjani abantu like njengoba uyingane yebhova? Mangasho ngqondo kuyaphetha. Ngishabiza abantu mahlala kwi-project zakhona. Mina ngiyabona right for Zaron community. Better too much. Financial pressure. I was also looking to Zaron community. I can do it without that. Take it to that. Try to power buying this. What we can have our was good. Buntu mezana ishara tu waka na share kwa tu. Samba lazima wa. Mtu tunailaya la kuchicho bana tunailaya dansa tukula kwa hambi dance. Samba lazima wa. Ndio tatu kuidlalela Na mchezo ni idlalela ndio bela. Everyone is lazima mkazi ni bora msikazi mchezo ngilala. Uthi uyinkosi yamaskandi. Like ngifuna ukuzwa ukuthi lento le yokuzalwa yibhova ku-affecta kanjani umculo wakho, ku-affecta kanjani ungene emculweni ngeke ukuthi ungene nini kanjani, but like ngifuna ukwazi ukuthi ku-affecta kanjani like umculo. Qala ukuthi mina ngisakhula umuntu uthanda ibhola uMaskandi uthanda ngokulandela because ngazalelwa kimi. Lo mlando kaMaskandi ngilanda uzibhela necombe lisho bona ndathi balandela bathi kuthanda kulubhela. So, ukhuleni kwami bengikhula ngilana uMaskandi vele yabo sesekhavile benginalo into engaka ukuthi umfana kaMgqumeni kanjani nami kumele ngi-active okwesele yabo. Engingane nje ngazonke ingane idlala ibhola ngihamba nginyalo ukuthi ngiphuma sengisaba ukugqoka isikhindi ukuthi abantu babona amadolo afana noMgqumeni. So, mangikhula ngikule ngafunda isikole ngaqeda ngqede 2020 ngo-12 ngaphinde ngaphasa ngo-D ngaphinde ngo-2021 ngafunda ngo-12 ngaphasa ngo-B. So uMasisela 2022 nga-apply vele ngathatha ndawo. So mangathatha ndawo nganawo ngazama ukini
ngasithola isikole bese ngithi angilinde ujuni ushaya ujuni ngenzela so bese ngifonela usanda uzawubaba athi ngoba uhleli ekhaya uhlala ekhaya ngenzela ukuthi awunikwe lezi zozama empilo ngapha eThekwini imali anganyuka ngashona eThekwini uma eThekwini awunyuka uyehla ngehla ngashona eThekwini angifike eThekwini sahlala sinokuzanda laqala khona ukuvela phakathi ukuvela kubantu so ngicathi kumele ngiba unakhona ubusanda uyena okwazi ukungiveza phakathi kwabantu so ngahlala eThekwini ngaqala uma wemcimbi ubona usujatshulele yabo uthi sasebebhanyana angajwayeli ungakajwayeli yonke le nto le qala kwaye angumculo manje elisana mebhali ingoma angaze ngacabanga ukuthi ngumculo ngaze ngizotshela umculo ngalo msana phela ngisho ufuna inyama ungayitshela ukuthi uzocula hayi ngibona manje mekudlala isigidi dastula hayi bona yenzeka manje ngithini ukuze kusihlahlane nomkanza umkanza kanti udonga wakwazi ukufika azibona ukuthi mina kanjani ukuthi naye ngobhekela nje ngaphathwa hawo ukuthi ngisestudio manje afuna isikole ngifuna shaya 2023 ngijisikole hayi kuzibaba ngimangizikhathi simhlathini ngaphinde ngahlala ekhaya asekhaya ngicula ngathi ngizidaya la akumele ucula la ibhokele imini inkosi yomaskandi so ngaqala ngabona ukuthi izibani yazi mhlawumbe khona into engingayenza bathi ngibeke ngabazi ukuthi hayi uyayizwa kanti ukuthi imini ubhova uqokolwane anti lavuka phela eyi ungiletha kwenye indaba fast and angifuni ukunika manje asiqhubeke so ngaqahamba ngabona ukuthi hayi until January loba lo mdala kufanele bathi umntwana ongumuntu uhlala ekhaya awuze ngapho khona silaye chip uzohlala ngale chip sibona ukuthi sihlahla kanjani empilo ngoba isikole abasitholi nawe sithole isikole uzosukela la uyaya ukuthola isikole hayi sihlale chip bese ngihlala pha ngiyithola emabhozeni kodwa bese ngibonana namanje ngizazi ukuthi indoda ayikho into ecabanga kanje nje ngingacabanga but ngingakwazi kodwa ngayisho ngisawona ne-pressure ukuthi umuntu abafuna ngibe uyena angabala amakhulu angikwazi ukufitha ecathulweni sami hayi azimutshinda akunikani ngithuba lapho mabhozeni zokukhokhela nezonke into studio ungene ukwenza indlela ofisa ngayo lotho kwenza lokho for ubona kwakho indlela engiphilela ngayo yona into engayenzayo angijabule nangokuba phezulu uqale ukubhala ingoma ngoba sisasebenza nje ngamaphuzu sazokhipha umsebenzi ngabona umuntu ayisenomculo uafithana njani umculo wakho uafithana njani umculo wakho ngoba usho ukuthi kuyasinda ungene ecathulweni zebhoka and ibinamandla amakhulu kakhulu usuyafika yona usimiselo uyingane yakhe vele ongephiwe futhi ufana naye abantu bawamukele kanjani umsebenzi wakho ubamba umsebenzi bawamukele bathi-ke ngithini bayawamukela umsebenzi wami kahle bathi ngenxa yokuthi igama lengane zakwaculi selifile vele omunye uzazolela ukuthi vele ingane ngicula angenza kwaculi hlezi ingane kwaculi icula amanye abantu beza ngalo mqondo ngoba bangasamnika ithuba ukuthi konke khona bazothi ingane umculo ukuthi uhlezi uconfederation ngoba noma uthi uyadlala inkundleni zokuxhumana like kumele ubuye uzoyichaza futhi hayi bo bengiqala bakithi ngoba phela wena uyingane yebhola ukuphethe kanjani lokho kanjani abantu ngathi njalo nje lento ngiphatha kabuhlungu impilo nje lento ekuyisela kabuhlungu kwengiyahamba yangizachisa manje ngingalezo bezacakala bathi nje ibuhlungu angifise nalomali uzawufuna ukhuleka wazi ukuthi kumele uyeke kuze impilo yenzayo sawamukela nokuthi uba wakho ayengizile uphoxa wakho uzokuthi okay wakho ngashigqoka uthuba lokho ngashigqoka isikhindi okay engasithanda isikhindi ukwakhe leyo engasithanda isikhindi wakho wakho nokusimisela uthanda isikhindi so uhlukile sinabantu abahlukene so angimgumile nokusimisela bafuna ukugcina ngihambe ethuneni nabosho amtholi noma kwamfuna amafuthi uzomthola
hhayi because into abayenza manje ngazi sekade ngiyecala mhlawumbe mina kaNkulunkulu ukuthi akasheshe amthathe noma ngasole ekudluleni kwakhe umuntu empilo oyifuna kimi. Nakuthi ngicathi nalento ya-social media iyona esijwayeza kakhulu nabantu. Kumele abe ngibekuza kanjani ngizamile ukuthi umuntu okwazi ukumshaya via ufuna ukushaya abantu manje? Uyiphathele isikhathi esikhulu. amanye amagama afuna ngathi umuntu engakhuluma konke lokhu efonini ngaphansi. Because into abayisho ku-social media yabona ukuthi abantu osebenza umuntu yalona ayekho umuntu owakhe face to face ngoba mhla kusakwazi umuntu. Hhayi ngiyakuzwa. Ake siqhubekeni ngoba nami angifuni ukugcina sengisho intelo ngoba ngigcine sengihlaliswa phansi ngequpha manje. Abashayeli besifazane. Oh, abesifazane basekho. Ngakhuluma noma yini nje. Yeah, but wena Ngaze. Hhayi, ngiyakuzwa akude. Uyacula, nawe ngoba bakho bayacula. Kukhona namaqembu lapha iqembu likaMgqumeni. Awufithi yini ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ugcine usuphatha nabantu abaphethe kwakho? ngathi namaqenjini sesangibafela Oh, amandla besashaya benesifisa sokukhipha idlamanzi okay. ngimanthi October but amandla sashaya wavuma angangakwazi ukukhipha iy'ndleko studio like that. So angakwazanga but lonke iqembu ofuna ukukhipha ngizokwazi ukukhipha. Aleke iqembu ngibelekile manje basuke ukuthi hhayi ngisawubaba basuke bazokwazi into empilo ukuthi sebakhona iqembu because sesikhulile thina siphelele. Uke wakhuluma enye into la. Yazi ubukhosi bumaskandi buyabanga. Umuthi uyinkosi yamaskandi uthathe lapho lokho. Ngoba phela thina sazi imali ungathi wona manje. Nakathi awethu into engicabanga mina umaskandi into aqalibiza nkosi maskandi yena nkosi ekuthiwa maskandi. After lapho inkosi ayibuye yazala inkosi. Oh, So as long baba inkosi maskandi bafike nje sezingane bawa le nto kuthiwa ababa bakhosi sebebambele. bebethandiqoshelisa Hawu, njengamanje mina inkosana kaMgqumeni okay. kuthiwa angibonile ezandlela ingane umakoti wakayemkhanyeni mabathi mina inkosi kamaskandi inkosi amaskandi kakula ngoMgqumeni lokho ngikuhlangisana sebengabiza abanye amakhoti abanye besabe pressure ukuthi amandla kaMgqumeni azophinda kuye bebona ukuthi abakhuluma kade babesayidini bathi osomaskandi mina. Manje uchaza ukuthi ayithinda la malukazi. Cha ikhona phela naye esinayo. Futhi nawe uyazama angigxili afudayo but leli inkosi amaskandi bayagagamela. Malukazi. Hayi, okay. Ungakhuluma ngokuthi ufakiwe e-studio. Njengengane noMgqumeni akukho yini izinto anishela zona mhlawumbe iy'mali zokuthi ube umuntu omkhulu umaskandi zonke lezo zinto like izinto eniy'zuzile okanye ukuthi mhlawumbe la kuzuzwe abantu athi umuntu athi ngikufake ngokuba kwakho wayengenzela kahle mina. Akukho ezinye izinto ey'kanjalo. Ngathini bakhona abantu abanoqhamuka emasayidini nabo ngingazi bathi bakwazi ukuthi mina ngibona ngicela ukusiza ukuthi ngingabantwana bakwakho amasayidini nokuthi abaculayo nokuthi abaney'ndaba i-industry kusona ngisho kusewumajinisa kuphela bakwazi ukuvela ukuthi cha bakwangenza lokudlelana la so yona ndlela mina ukuvela ngayo cha the rest hhayi abe ngawasukela. Like ngisho ukuthi mina like amafa mhlawumbe like akukho enginabo like mhlawumbe ama-varieties kaMgqumeni nani like enikutholayo njengey'ngane zakhe. Ngingazi abanye ngazi ukuthi kodwa Kuyenzeka yini ukuthi ube yingane yenkosi kaMaskandi bese ungatholi lutho emva kwalokho?
ngathini ngeke ngithi ngizobhema abanye ngizobhema umnikazi wazi izinto akwazi ukuhlela ngithi imali sekhazi adlela ukuba because angazi mayida awazi ukuthi azazi ulahle lokuhlezi lezakulo yikho singathola ngapha ngiyacabanga ukuthi awupress ungafuna ukuthi isikole bakho njalo nakho sesibuyele esikoleni kwenza kahle wangibuyisela esikoleni umtshelela ukuthi ufundile wafika ka-matric mase wafuna isikole wagcina wakwazana ukuthola isikole wabuyela waphasa ngo-D wabuyela waphasa ngo-B futhi awungilandisi like ukufunda kwakho ngesikole nayo yonke into and ungitshela ukuthi yini enze like ngaphandle like mhlawumbe beninkinga zey'mali eziphi ezinye iy'ngqinamba obhekene nazo ngesikhathi ufunda inkinga zemali ngabe ngiyisukela hlezi isukela kubona abantu ngathini ngahazibona ukuthi inhlanhla ngingakavumi but ngiya-aplya but angasethanda ngiya-aplya nesifazibona kuhle ngingasethwa ngesikhathi but masemane ngithola isikole lutho azibedika nesifazakokuthatha hawu bakithi hayi yathi khona iso esitokubheka uma ngabe sebecishile amakhamera sesingabi khona iso sikuqalaze ngoba ngiyakuzwa ukuthi isikole uyasithanda and ne-funding nayo khona uphehlo imfundo enesifaz hayi ukuthi uyabhejekte lapho uyakuthatha kunentokazi la eke yayiveza yathi iyingane yebhola nakho sesiyibona futhi uke washo something ngayo angazi noma mhlawumbe like sokubuyisele emuva yini ngoba nakho angazi uma seniyivumile yini ngoba nakho sibona ibhovakazi licula nathi engane zobheka abantu ngikhulile emasebenzi awuhlala ngito hlala emasebenzini bonke abantu bekhuluma ngabo so imina information engingabahlobo njalo lonto manje manje unesifamo manje uwazi umuntu sadla ezalamba abantu asibala lapho ifom umuntu wakho ayizalo abantu la ngabe kwamba mhlala ngokuhlelo kama mzabo manje ibhovakazi lona ngoba licula nayo ichaza ukuthini ngoba ngathi ngiyayikhuluma ngalezo sarethi phela sezingane umqondo semncane bajabulela lo thando kuthiwa hayi nabavuma bomlo wabo lapha abanandaba ukuthi iqiniso ukuthi bona bajalo ukuthi bazofika abantu 200 abanandaba bazomndeni okay sisakhuluma ngendaba zomndeni kanjalo khona baba omncane wakho ngikuzwile uthi ibhova liphila ngaphakathi kwenu naye usho the same thing ukuthi uyeke ibhova like uma ngabe evuka ezizwe uthi selokwazalwa-ke yena uyibhova yena and like kuningi okwenzakalile like ngaye nakho esimona ephakamisa izandla esewumgqumeni like nazizwa kanjani ngaloko kuningi nasemgqumeni ucabashe uma sekomba ukuthi lo wazi nje umgqumeni lowazi uma sengane ku-2012 2011 nasengane but noma kwafika lapho emakhaya kunento ukuthi ngizafihlela indaba indaba ngaze ngayithola esikoleni sengizongena esikoleni ngoba kukanjani noma into yabuhlungu kakhulu leyo ngazafika ngabuza ukuthi ngibenza kanjani khona ingane kodwa ngibona ukuthi ngitshela izinto kumele ngithi esikoleni ingane kodwa hayi sisafihlela ngingane but lamuntu ngifisa ahlangana empilweni kodwa futhi ngizathi ngahlangana naye ngasiphethe sakhe ayekho umzwayo umuntu wawazi ubuhlungu engokudlulela abantu emhlabeni lento ayenza nje ngokuba sengiyabona ukuthi nasesenze imali yakhubaza ugogo ukuthi angazibona ugogo before but nje vele abantu nababona ababefike naye kumanje usisilo girlfriend wakho manje manje nahlangana namanje kuyazwakala and ngiya-understand ukuthi wazi unekuzulile then but esirakhila ayinambisiseni kahle ngoba sekwadlula sekudala manje isigameko sadla but ufuna inhliziyo ngadlula senintshela ukuthi baba ngempela uvukile sesijayi
kusho ukuthi usenabo baba. Like yawu-affect-a kanjani umndeni? Uyasho ukuthi uyingane and then usuyizile esikoleni, like uyabuya ekhaya, like kwakunjani? Babejabulile ukuthi usebuyile? Ikakhulukazi ugogo wambona ukuthi ugogo unalo qeda sombona unayo umjalo umntwana khulile. So ngomona umjalo bathi mayisebuya khona. So umbona wayengakhulisa impela ukhethu ngomjolo babuza ukuthi kokwami ngathi hayi sangiye khona ngathini kodwa nje yabona ukuthi kanti umphatha kabuhlungu impela mhlawumbe kwaphela umilile ngafuna ukukhuluma naye ukuyithula kusho phansi. Selivelile ukuthi ucabashe lo. Ngoba sayibiza ngebhova namanje ethi uyena umgqumeni, like uyena like kuphila kuyena ukuba umgqumeni. Lento ngathi lento yokuthi abantu nje kunobe singaphijana nawo umndeni. Ukuthi nje noma kanjani. Kanti ithi ubaba akeke sempela ubaba kuthina. So into sokuyenza isifika ebuhlungu ukuthi enhlizweni. Amachonda ne ubaba umsashona. Into oyikhuluma ngobaba kumele uyibheke ukuthi izohlala kanjani kuthina. Awona sibona konke yakashiwo nangekhetha. Nangekhetha ibhova lathola ezicimeza. Afike lo washaya ikhanda kuphela. Ngiyakuzwa ukhuluma ngogcabashe nendlela awuhlukumeze ngayo umndeni wakho nawe usakhula. Ingabe ngoba phela asazi manje ukuthi yena ekuyimuphi ugcabashe kahle. Ingabe uyena usweet? Ake usweet. Akuyena. Ugcabashe ufuna bese bakhona lokudlala uthi usweet. Akuyena usweet. Sweet bombona usweet. Njengodlala sengane umuntu odlala. How? Kanti mina umuntu odlala ake umuntu osekathi ukudlala. Ayibo. Sinasela ukuthi manje uthi Usweet wangakuthi usweet ucabasha ngakuthi udlala. Bese bakhona lo original osekujayela. wathi nje yena uyena naye waboshwa bese washo ukuthi nje uney'kaya ebusweni lezo sikaya wasithole ejele. Angithi lo qala ucabasha kwachithwa ama-fingerprint uthekuyibhola. Usweet uzachithwa ama-fingerprint uthekuyibhola achithwe la ukuthi ucabasha. Kona konke. Ungachitha impilo la. Oh, hayi okay. Ukushushika ukuthi ziningi iy'ngqinamba obhekene nazo kumuntu kaMaskandi and abekho abantu abafuna ukunisiza kodwa like baningi abantu abakhuphulile umgqumeni endimeni yomculo. Eziphi ezinye iy'ngqinamba obhekene nazo kumculo kaMaskandi ngaphandle kwalokho? I think ingqinamba engikhulile kumele ngicacise. Here yazo okay, ngicela elana bangisiza. Esilongbesha abantu abamthule nje amazi. Basho into engifisa ukubona umuntu uzalwa nomkhulu. Namba yami ikhona. Uyishiya angifonele enze ukuthi mina ngibani fonele omncane usikhiphana ngoba umuntu. So afonele bona available. Asho ukuthi ufuna ukuzikhaya azochaza story sakhe. Ile nto engifisayo nayo udade ubani naye zamanje. Yes. Naye akavele kahle ethi kufazi bona nabo lokujala abantu. Angakhuluma ey'nkundleni zokuxhumana. Yeah, because mase akhuluma inkulumo zokuxhumana eyokuposta kanje transparent sazi ukuthi wapi. Akathi ufakazi ukuhlelwa ukuze bakwazi ukugeza idlambu labo. Umuntu othanda into eqondile ukuthi ayize ekhaya nokuthi asekhaya akazi angakhuluma ey'nkundleni zokuxhumana. Straight name. Ngiyakuzwa futhi. Ngike ngezwa amahebezi la, angazi noma kuyiqiniso noma kuyini kwasho nabalandeli bamgqumeni nabantu ababemthanda bayafisa ukuzwa ukuthi khona umgqumeni festival, angazi noma ngikhuluma amanga yini. Iqiniso lelo njengoba oluzokubuyisa lokhu ukuthi ngikusayo inga nje iposition nje. Okay. So njengenkosi ngomgqumeni mina ngicela ngathi indimeni ngizele ukuzobeka igama isithunzi sikamgqumeni. So njengamanje ngiphezu kwaleyo idea ukuthi influencer ngicela ngomgqumeni Maskandi Festival. Nawe nje seyiphasana naye sekhona esiyiplanishini ngonawezayo.
Oh, So ngiyafisa ukuthi nani ngokwane uba ne-idea yokuthi singaphuma sibheka azi uzosibaye. Umubala udinga uxhaso. uxhasi ngezosibaye nami ngizoshintsha umfuna yami. Okay. Siyadinga ngapha inamba yakho and usakhuluma nangokuthi like kumele ushiye inamba yakho ukuthi umuntu ufuna ukuxhasa lo mcimbi lo Mgqumeni Festival ozoba next year. Bazodinga inamba yakho nokuthi utholakala kuphi ey'nkundleni zokuxhumana. Facebook ngisimisele idlala ngathi tshela khona. WhatsApp ngifuna ukuthi nginga WhatsApp. Ngafuna ukuvula kodwa khona WhatsApp ngizabangela ngimfune yake. TikTok khona ngisimisele inkosi maskala. Kodwa ngiyahlupa TikTok angeke ngihlupheka. Oh, okay. Oh, uyingoma zakho itholakala kuphi? Khona ikhona ngithwele online stores. Khona konke ku-YouTube. Bana kodwa nje khona uyasesha nje simisele sathunga. Hayi siyakuzwa futhi awungi-advise ingane encane ethanda usimisele ekhaya ethi ngoba usushilo ukuthi imfundo uyayithanda and uyafisa ukuqhubeka ufunda nonikeza ithuba manje ungabuyela esikoleni mhlawumbe ume kancane emasikane ngoba into efuna kakhulu isikole. Awungi-advise ingane encane ebukela kuwena like njengosimisele ukhumalo ungi-advise yona ukuthi isikole sibalulekile. Ngathi abantwana abancane basesikoleni abazami ukuqinisa esikoleni. Nawo umuntu uyawuthanda umculo singabila kawenzi but azi ukuthi khona ebhekisa izandla umculo into engaphila ngayo. Akuyona waqala la ukuthi mina hayi khona umculo umculo ibe nemali beke umculo ngizwa ngisholo. Umculo like ibhola usheshe uphele. Yabo. So into engisho mina ukuthi abafocus esikoleni isikole siyona into ongamazi ukubhuka nayo isikole. Yona nto ngakwazi actually sona simple semhlanje isikole athi la nto sizohamba ngoba naye lo esithi usuyabheka okay isikole sifuna ukusuyathola senda ikho security bese into ezokutrendisa like umuvu kanje umuvu nobulishana utrend nje ngawo ewakusashi ukuthi angangikwadvise ukuthi usebenze ngona uzudumile udumile bangifuna nawe uzokulinga ukuthi umsiza ngani ukungalazi Yo, uma ngimhlophe kakhulu. hayi. Awekho mhlawumbe amazwi ofuna ukwasho kumlandeli wakho singasakhulumi ngengane-ke manje sengivala nje like amaphi amazwi ofuna ukwasho. Hayi bo. Utholakala kephi like umuntu mefuna ukubona imicimbi abalandeli bakho mengase bethi bafuna ukubona like bangaya kephi like imiphi imicimbi okuyona uyaqashela. Emcimbini ngathini it's like isingisi nomuntu ufaka brand new die ashayisa ngesidala angikasha la ngisukela la nawo ufuna ukubona nje ngijale GP ngithiwa ngimfanele ukuthi Ngibona manje. ukubona ngilaye ukuphila nje la ngikophiza zozabo ngesikhathi sawo hayi into ngicela ngigqabela angazi ngikasho la. Ayikho into ofisa mhlawumbe ukuyidlulisa kubahleli bemicimbi ukuthi mhlawumbe baqashe or something. Bahle umcimbi nabancane uma kusikhala sami basibona sikhona noma isikhala samqomo basibona sikhona because ngirepresent umqomo uzofika uzophefumula ngale ngoma kamqomeni bese ngidlala leyo yami uyoxhumana nomculo engangobafa but into yokholelwa enkokhweni kakhulu nawuthi amandla kamnawo sizobona Sizofika isikhathi. Hayi, okay. Oh, sesiyavala manje. Awufuni ayikho into ofisa ukuyisho kumlandeli wakho okuthandayo nje umuntu okuthandayo ekhaya ungaze ngikuvalele ngaphandle mhlawumbe khona usafuna ukusho. Nakusho abantu ukuthi abakhulile noma nangiba umqondo kodwa uzobona ukuthi bacishe bayili bona kwala kancane so ngase kubakhombisa ukuthi Ibhova yimi la. Cha babongela bomphehlo wemfundo angazi ungabuki umphehlo wemfundo ubuka ini ngoba phela i-entertainment la ekhaya. Ungafuna ukubona usimisele ufuna ukubona ba. Ngoba phela nanti ibhova. Wena eliphi lelo ufuna ukulibona. Hayi sibonge before sesivale nje anihambe niyo-subscribe bakithi. And mufuna ibhazari especially unsubscribe and mungasubscribe nje ukuze uyithole ibhazari yala ekhaya.
sikhona zona zonke iy'nkundla zokuxhumana, sikhona ku-Facebook, sikhona ku-TikTok, sikhona ku-X. Ikephi la uzothi wena awukho khona, akusitholi khona? Hhayi cha, sibonke. Yebo, Mashobane, Nkosana yebhovo, siyabonga ukuthi njengamanje ufikile la kwaxoxiswana. Ngiyakubona futhi ukuthi imfundo uyayithanda, ungayeki ukulokhu u-aplayile nje ey'khungweni zemfundo ephakeme. Ziningi nendlela zoku-aplaya. Mhlambe-ke bengabe bekucebise abantu bala ekhaya kuMphehlo Wemfundo ngendlela ey'ningi zoku-aplaya, ngoba mhlawumbe ubu-aplayela on the traditional universities and University of Technologies, but ziningi indlela zoku-aplaya. Ngiyakuthanda nje ukuthi isikole uyasithanda, awubonakali njengomuntu olokhu esemculweni kuphela or noma ufisa ukulandela leli fa likababa wakhe emculweni kuphela. Siyabonga ukuthi ufikile-ke Mashobane, nasi isipho sakho esivela kuMphehlo Wemfundo. uNkulunkulu abusise iy'ndlela zakho kwezemfundo, aphinde futhi akubusise nasemculweni. Siyabonga, nasi isipho sakho. Athini-ke amazwi akho okuyibongela? Yebo, ngibonga kakhulu kuMphehlo Wemfundo Foundation. Ngibonga kakhulu ithuba abanginike lona. Bebebaningi abantu ababengababiza, kodwa nami ngabonakala ngibaluleke ngaleyo ndlela ukuthi ngakwazi ukuhlala. Ngibonga kakhulu ithuba nokuveza nje ukuthi nginganjani, ngibonge nje kanjalo ithuba, ilokho engingakusho. Siyabonga.